Hhayi vele acabange lo mfazi ukuthi uyabona lo baba lo angazi ukuthi yimi engibulalela ingane. Nami phela angangibulala nokungibulala or angangixosha nalana. Uyabona? Hhayi vele nangempela ubaba-ke abuye emsebenzini. Makabuya emsebenzini, hhayi vele kube right nje like kunomali ayibuze lo baba ukuthi eish yazi umntanami I wonder ukuthi ukuphi. Hhayi nalo mama athi eish kumele yazi simfune lo mntwana. Athi mara sizamile size safaka namalontuza amaphepha wokuthi phela ulahlekile samfaka naku-social media so but ayikho into eyenzakalayo, akekho umuntu othi ubona lo mntwana. So mina into engiyicabangayo ukuthi at least sihambe siye emntwini sike siyobuzela ngaye ukuthi kahle kahle kwenzakaleni ngalo mntwana. Athi hhayi indaba zey'nyanga la endlini uNkulunkulu khona. So wena uma uzofuna ukuthatha ukuthi iy'ndaba iy'nyanga azisebenzi. Athi hhayi mina ziyangisebenzela iy'nyanga so mina ngizoya if wena awukholelwa kuzo ngizoya ngiyi-one angeke ngiye nawe. Athi ngithi enyangeni la ungayikhona because kusho ukuthi wena awumkholwa uNkulunkulu. Uyabo nje abe ne-excuse ukuthi nje le ndoda izingayi enyangeni. Hhayi vele indoda iyimangala ukuthi manje yena wazolwa kangaka uma ngiphatha indaba yenyanga ngoba phela umntanami lo. So mina ngiwaride ngomntanami so kumele ngenze njani like ngihlale nje ngirelaxe into kungenzeki something engibonayo ukuthi mhlawumbe umntanami uyaphila or akaphili because ngidinga i-closure. Ngifuna ukwazi ukuthi umntanami ufile or umntanami uyaphila because angisaphili kamnandi indaba yokuthi angimazi umntanami ukuthi ukuphi yabona. Hhayi vele nangempela-ke kudliwe njengenjwayelo kuhanjiwe kuyolala. Makalele vele lo baba lona mayelele abone lo mntanakhe vele uphuhla amagwebu ngomlomo yabona. Athi umama akhombe lo omkhulisile yabo. Athi umama abuze lo baba wenzeni. Akhala akhombe lo mama ephupheni. Ubaba uyaphupha. Makaphupha lo baba avuke kabuhlungu still. Makavuka kabuhlungu abheke lo mfazi vele lo mfazi ulele. Yabona hhayi yamsikinyisa ukuthi athi yazi ngibe nephupho la athi yazi la ngike ngithole ubuthongo khona nawe uyangivusa-ke manje ungitshela ngamaphupho. Uphupheni-ke manje? Athi hhayi ngiphupha umntanami yena lo ulahlekile ngimphupha uthi umama uphuhle amagwebu and ukhomba wena. Kusho ukuthi makathi umama bekasuke akhuluma ngawe. So angazi ukuthi usho ukuthini. Athi eyi nami angi-understand-ke because uyangikhomba akasho ukuthi inkinga yini sizothi yini maye ngikhomba nje ngoba nami ngixakekile ukuthi ukuphi. Ngoba nalo mngane athe uyakuye angimazi nokumazi nefoni angazi kodwa uhambe nayo ukuthi kodwa kwenzekalani ngefoni angazi ukuthi uhambe kanjani lapho ngoba phela uyamazi lo mntanakho bekangakhulumi musi. So mina ngizothini makathi umama ephupheni ngizothini ngizothi okay kwenzakaleni because nami angina-information yabona. Hhayi lo baba abone ukuthi yazini 1+1 is 84. Mina la kumele ngiphume ngiye emntwini ngiyofuna iqiniso ngikhohlwe yilona because nakangenzeli nje sense lo mfazi lo. Hhayi vele avuke ekuseni mayevuka ekuseni avuke nomala angathi uye emsebenzini ahambe vele aye kubaba Nyanga. Makafika kubaba Nyanga vele ubaba Nyanga athi hhayi umntwana akasaphili la khona. So wena if ufuna iqiniso buza umfazi wakho unalo lonke iqiniso lale ngane. Hhayi amangala ukuthi iqiniso likulo mfazi lo yena angazi next. Iqiniso likulo mfazi hhayi ngiyoke ngizwe kahle. Hhayi vele ashaye imoto aye kuphi endlini akaye emsebenzini sephelile nalento ukuthi phela uhayidile ukuthi akaye emsebenzini. Afike vele mayefika endlini hawu baba ubuye early na namhlanje. Athi hhayi ukuthi angizizwa kahle so emsebenzini bathi angiye ekhaya. Hayi baba yini indaba yalo mntwana? Athi akungitshele mfazi akuhlale phansi. Iphi ingane yami? Umntanami uphi? Njengoba ngikuchazele yini kusho ukuthi awusangithembi. Angithembi ngiyasho nje ukuthi umntanakho waphuma la athi uye emnganeni wakhe ngaze ngakufonela ngi-avoid-a zona lento ukuthi kuzobe kubuzwa mina ngalo mntwana. Angithi wena bengithi mangimdiscipline ubona ngathi ngiyamhlukumeza. So mina yimi lo engithatha ifoni ngafonela wena ngakutshela ukuthi umntanakho uthi uye emnganeni engingamazi. So manje ubuza mina ukuthi kwenzakaleni ngomntanakho ufuna ngithi kwenzakaleni? Okay ufuna ngithi kwenzakaleni? Lo baba abe confused ukuthi ngabe ubaba Nyanga unamanga or kanjani. Acabange nje lakhanda lakhe angamphenduli lo mfazi acabange lakhanda lakhe ukuthi kumele ngishintshe umuntu ngiye komunye umuntu ngingasayi kulo baba lo ngishintshe omunye umuntu ngizwe ukuthi kuyokhulunywa into efanayo or ngeke kukhulunywe into efanayo yabonani. Hhayi nangempela kusasa vele futhi avuke athi hhayi ngingcono ngiye emsebenzini angabi nenkinga vele lo mfazi ahambe ulontuza undoda aye emntwini omunye hhayi lo bekaye kuye ekuqaleni. Hhayi makafika vele lapha kugogo Nyanga omunye ugogo nje okhulile uqinile nje sekawugogo vele oyinyanga. Afike vele mayefika vele lo gogo avele ambheke
Athe yazi ungigcwalela usizi wena. Hhayi ngigcwalela usizi, hlala phansi. Hhayi vele ahlale phansi. Uma ehlala phansi angakakhulumi next. Athi yo, kanti wena wayohlala nesilwane endlini. Umuntu okwazi ukuthi abulale umntanakho, athule nje futhi akwenze isilima. Uhlala kanjani nalo muntu onjalo? Lo baba vele aquleke lapho. Aculeke lo gogo athathe amanzi amthele avuke. Athi gogo mina angikakhulumi next. Sowazelaphi yonke lento lena okhulumayo? Athi hhayi phela mina ngaye ekuthwaseni, hhayi ukuthi mhlambe ngiyinyanga eyibhasteri or mhlambe ngiyinyanganyana, cha ngiyinyanga. So ngiyabona izinto ngiyazibona. Hhayi amangale lo mfana. Athi manje gogo nyanga usho ukuthi umntanami akasaphili. Athi hamba ubuze umfazi wakho. Umtshele nje ukuthi akutshele lonke iqiniso. Umfazi unayo yonke i-information yengane yakho uyezwani. Hamba ubuze umfazi wakho nemali unganginiki imali yakho nje. Hamba wena uyozibuzela umfazi wakho ukuthi kwenzakaleni ngomntanakho. Lo baba abona ukuthi hhayi. Shuthi inkinga ikulo mfazi. Lo mfazi wuye owazi ingane yami because labantu laba ubabunyanga nogogunyanga abazani ne. Abazani so how come bakhuluma into eyi-one? Boyi-two bathi inkinga kulo mfazi, nguye lo mfazi owazi umntanami. Hhayi vele abuyele endlini. Uma ebuyele endlini athi nanamhlanje, hhayi cha, hawu nanamhlanje uyagula bakukhipha futhi. Ngathi sewuyagula kula malanga he. Athi hhayi yazini mina ngifuna ungitshele into eyodwa. And uma ungangitsheli sizoxabana. Ngifuna ukwazi ukuthi umntanami uyephi. Hayi lo mama athi alalisise, ngikutshelile Mosi, kanti everyday mina sengizobuzwa ngale ngane manje. Le ngane ikhuliswe yimi, ucabanga ukuthi ngingayenzani? Ucabanga ukuthi ngingayenzani? Toloku ungibuza ngale ngane, kusho ukuthi mina vele awungithembi, uhlala nomuntu ongamthembi. So why kwamele ukuthi sibe together if either awungithembi nokungithemba? Lo baba ashona ekamereni. Uma eshona ekamereni akhipha isibhamu. Akhombe lo mfazi athi it's either uyangitshela or ngiyakubulala. Ukhetha okukodwa nje. Ukhetha okukodwa. Hhayi ngiyaxolisa. Hhayi kodwa mina angazi lutho, athi ngokubalela kawu-three. 3. If angeke ungitshele ukuthi kwenzakaleni ngomntanami ngiyakubulala wena. Hhayi ngizokhuluma. Mina umntwana yimi ngamdlisa ichefu. Athi iphi leyo chefu okwamdlisa yona? Hhayi khona nayi lana. Yimi engamdlisa ichefu. Umntwana ngimngcwabile. Athi umngcwabelephi? Athi ngaphandle kwegate. Athi phuma uyongibonisa. Akhombe ngimngcwabele lana. Ulana umntwana. Athi buya endlini. Ngena lokho umkhomba ngesibhamu. Akanandaba nalabo makhelwane ukuthi ini yenzani. Abuyele endlini naye amkhombile. Athi why bokwenza lokho? Ukwenzeni lo mntwana? Hhayi bengibona ngathi uthanda yena wena ukudlula owami umntwana. So ngabona ukuthi uma esukile phambi kwethu at least nowami umntwana uzomthanda like uzowazi ukuthi umntanakho mani. Athi azange ngimbandlulule lo mntana nakayi-one. So wena wadicide ukungibulalela umntana umfakele i-poison. Bomdlisani uma umfakele i-poison? Hhayi ngike ngayenza instant ngamnikeza mina ukudla ukuthi adle. Athi okay umfakele ekudleni. Lo baba athi letha leyo poison. Ayithathe ubaba. Ayithatha le poison aphaka ukudla. Uma eqeda ukuphaka ukudla afake le poison amnikeze. Ahlale la phansi lo baba esitulweni abukele lo mama. Lo mama uhleli phansi flat like uhleli phansi. Hhayi lo baba abukele lo mama ayidle i-poison. Lo mama athi ngiyacela ungangibulali. Athi angikubulali. Umntanami angithi nawe wamdlisa so. Nawe idla. Phela nje angikubulali. Idla nawe lento wayidlisa umntanami yidle nawe. Uma ungayidli vele ngokusaphaza ikhanda. Ayidle lo mama, ayidle le ndoda imbukele. Uma ephuka amagwebu imbukele le ndoda uyezwani, imbukele. Uma seyiceda ukumbukela-ke uma esefile ifonele abantu ukuthi bazomlanda isidumbu nasi uzibulele. Uthe makabuya emsebenzini wathola umuntu ezibulele edla iphoyizini. Umfazi wafa kanjalo. Lo baba uma esethi ulele vele abone lo mntwana ambheka ama-smile amhaga lo mntwanakhe. So isitori sethu siphelela lapho-ke. Lesi sakaSpoko gayizini. So esilandelayo I don't know sizobona khona ukuthi which one.